Christianity is one of the very interesting religion. We have one common ground, which is the Bible. We've got one book of life that is uniting us, which is the Word of God. What is interesting is that the same Bible is interpreted by different pastors, apostles, bishops, scholars, anyone, believers, anyone you want to say. As a result, we've got multiple and different doctrines as believers. The truth of the matter is Christianity and Ukunqunywa Ebandleni, not Jesus Ebandleni. So we started the Power Hour, not because we wanted to create a division, but we wanted to encourage engagement for people to sit in the one platform and discuss. I think this is how we should worship God, and I think this is how we should be living as Christians. Is to show the world in as much as we've got multiple doctrines or different doctrines, that is why sometimes we turn stones and it's just uncomfortable. At the end of the day, you see us having tea together because what is grounding us is Christ. So I want you to understand as we watch the show, the purpose of the show is to encourage dialogue, create a good spirit amongst believers, and make sure these doctrines that we are following are not divided. There's only one ground, which is the Word of God. And I want to tell you, we will keep on turning the stones, but we know the center is Christ. As we always say, if Christ is not in the center, Power Hour is not there. Sit back, relax, as we turn more stones. This is Power Hour. I am Pastor Zweli Dlamini. Welcome to Power Hour. Wherever you are watching this from, we greet you in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Special greetings to all of our members and our fans and our followers, our leadership, bishop, and the entire family. Sanibingelela namhlanje kuntambama ngegama likaKristu Jesu. Amen. Ngibe ne privilege yokuthi ngihlangane with one of my brothers and have tea with him. Siqhubeka sidinga yona le ndaba izokunqunywa noma yokupushwa kwediscipline emabandleni. Fortunately masiphuza coffee kwase kuvela a few things eziphathelene nama experiences ake wabona evangelini aphathelene nomunye. Ngase ngithi ke ngeke ngisamdedela akasherisha ama views akhe kanye nathi namhlanje kusihlwa siza ukuthi yena ukunqunywa kwamsebenzela nokuthi wakuthola kwinto enjani. Sit back and relax as I have a conversation with my dear brother. I have umfowethu Nhlanhla Nzunza umshazi lo mntwana kaNkulunkulu ade sayibamba naye la evangelini. Asibingelele mshazi. Asibingele kakhulu sibe egameni lenkosi yethu uJesu. Amen my dear brother. Siyabonga. Hayi man mshazi, thank you for coming. Yazi ukuthi kade sikhuluma lento siqala ukuyikhuluma einkundleni zokuxhumana sesikhuluma sesibhekene manje. Avesi kickstart wakwanqunywa chief. Yes, yazi indaba lesigwebo wakwagwetshwa. Yes, nganganqunywa baba. Right. Nganganqunywa. Nganqunyela ukujola. Okay. Ebandleni ngangikulo ngaleso sikhathi. Ngajola. So ngesikhathi ngisajola ke usise engakakhulelwa. Right. Ngase ngibona ukuthi akusahambi kahle because ngangiwumuntu o active kakhulu ebandleni, ngishumayela ngenza yonke into. So amehlo ayekumina kakhulu. Right. So ngase ngibona ukuthi no kuyalimaleka kuzohamba kahle futhi sebekhona nabantu abayisolayo indaba yethu futhi bakhona nabantu asebeyazi. Engicabanga ukuthi iyabalimaza futhi nomsebenzi kaNkulunkulu uyabalimaza. Uyalimala. So ngase ke ngithatha i-decision yokuyoyiceba mina kumfundisi ukuthi sengithandana noSibanibani. So njoba ngithandana noSibanibani nje ngiyabona akusebenzeki kahle, sengicela ukuthi ngithi ukuma kancane. Awubanjwanga? No angibanjwanga. Wazambisa wena? Ngazambisa mina. Okay. Yes, ngazambisa mina. Kodwa kwangiphusha kakhulu ukuthi sebekhona sebekhombisa ukuthi bayazi. Ngase ke ngiyoyiceba mina ke no hayi mfundisi sengithandana noSibanibani. So ngicela ukuhoxa ngiphume nasema groupini, ngiphume nasema committeeni. I response yamfundisi yathi hlukana naye. Okay. Ngase ngithi kuye ngabe ngiqambela amanga mangavele manje ngithi ngizohlukana naye.
kungcono nginika ithuba nje ngihlale phansi ngilungise izinto zami see because mangivele nje ngivuka ngakusasa ekuseni ngithi mina sesihlukene ke sekuphelile ayikho into eyenzakalayo ngizobe ngiqamba amanga right wayesethi ngase ngimtshozi ngavele sengiyamthanda futhi ngempela futhi ikhona ipurpose ngayo ukuthi nje ngisuke ngaqala ngendlela ebhedayo so wayesethi ke okay ngizoba na indlela engizoyilungisa ngayo indlela ayilungisa ngayo ukuthi ahlalise yena phansi because waye kwi-worship team okay wahlalisa yena phansi ngaqhubeka mina ngasebenza manake wena olethi case imina olethi case kumphathi kumvula inkonzo wathi sengiyajola umvula inkonzo wathi mshiye wanqaba wena umvula inkonzo wasenquma udade wanquma udade wena wanganquma ngaqhubeka ngavutha emoyeni ngashumayela kakhulu kunakuqala I think yena ke ngokwakhe wacabanga ukuthi mina ngoba ngizicebile shuthi ngisoni kancane kunalo ongazicebile mangicabanga nje so ke ngase ngiqhubeka ke ngisebenza ke so njoba ngiqhubeka ngisebenza ngithi lento yethu ayiphelile ngishumayela nayo manje ngihamba nayo so uma kwenzeka kanjalo because ayikho into engithusile nginqunyiwa kwenzeke lutho ngaqhubeka nayo yakhula kwaze kwafika la ekhulelwa khona right so maye sekhulelweke ithweke wanquma khona ke because usekhulelwe so uyayisijampisa kahle kube kwangabona abantu futhi ukube nakakhulelwanga ngangisawu umuntu ophila umngcwele ebandleni shuthi umuntu wasezulwini uyifuna uyidimisa into yakho wena wayijampisa ukuthi bese kuvela ama-results kahle hle wayengidlalela amakhadi amakhadi ahluleka mase kukhulelwe so uma esekhulelwe ngithweke wanquma ke so kwafanele ngihlale phansi akangixoshanga ebandleni wangimisa ukusebenza alright isigwebo sakho kwakusesenganani akashongo akashongo isigwebo sami kodwa nje ngaseva nganoma kwaku life sentence ngoba kodwa nje ngaseva isigwebo sami angilika ngibandla ngitsange senginqunyiwe noma sengimisiwe ngawuqala ibandla lami ngaqhubeka ngaseva ngeze every Sunday enkonzweni ngahlala lapha emuva ngakhonza although kubazalwane kwakhona lokuzibuza ukuthi wow kwasha kwacina kodwa ke ngaqhubeka ngakhonza uma ngiqhubeka ngikhonza because isigwebo ngangasazi ukuthi iminyaka emingaki noma inyanga engaka then ngase ngihlanganisa imali yokuthi okay ngenzile iphutha and vele lo muntu ngiyamthanda so ake ngihlanganisa imali ukuze ngihambe ngiyokhokha kubo kwenziwe zonke inhlelo ngenza appointment naye mfundisi ngiyomazisa wayesemsebenzini wakhe office lakhe ngaya kuyena ngafike ngaxolisa before ngene kulolu daba oluhle ngaxolisa ukuthi no ngiunderstand umsebenzi ngumoshe kanjani ngiyaxolisa ngixolele kakhulu futhi mangingathola ithuba ngixolile even phambi kwebandla ngingaxolisa but now into engizele ukuthi ngizocela futhi ngikubikele ukuthi ngihambisa amalobolo ke ngosuku olukuthi njoba ngihambisa amalobolo mangiqeda lapho ngiyacela usishadise impendulo yakhe yathi usazohamba ukukhuluma nomkakhe usazohamba ukukhuluma nomkakhe uthi akwazi ukushadisa ngazi usayokhuluma noma ifuna iapprove noma wayifunayo so kusukela lapho ke ngaloyo nyaka kuze kube namhlanje usahambile yokhuluma nomkakhe so ngabona ukuthi okay mangiqala isikhathi ade sikhulume naye ngilindele impendulo kuyacaca ukuthi into engeke yenzeke le so ngase ngidecide hayi kabi kahle ukuthi no ukuze impilo yami ikwazi ukuqhubeka ngicine ngishadelwe ngicine ngikwazi ukukhuluma uNkulunkulu kahle angishintshe ikamera kodwa kubanga yimpi akubanga into embi then ngase ngiphuma ke kuleyo assembly noma kulelo bandla ngayongena kwelinye and mangifika phambili la ngiyakhona ngafike ngasibeka istory sami njengoba sinjalo ukuthi kwahamba nganga kulomfundisi engafika kena sengikhonza kena ngathi uNkulunkulu uthe angize la angifiyanga ngathi ngizwe iphimbo lathi angize la ngafike ngasho ukuthi ngidecide ukuza la because ngifuna ukuqhubeka ngikhonze ngifuna ukulungisa istory sami ngoba lapha ngimesaphile kanje and ukunqunywa kungisizanga so wangisiza ke lo mfundisi engikena ke manje wasihlanganisa sa right saqhubeka ke ngawubaba nomama yena azange nigwebe nje wavela wanisiza naqhubeka nempilo yakhe no akasigwebanga ngicanga ukuthi wa understand lento ukuthi njoba ngiza
ngifuna ukulungisa izinto zezinye zesiqiniseko sokuthi sengiphendukile ekwenzeni kwami. Ngesikhathi nihlalisa phansi i-decision yakho i-communicate kanjani kwenziwa isimemezelo ukuthi asho ukuthi nangumshazi uhleli phansi manje Akangimisanga phambili baba. Watsha ngitshela nje ngqo. Yeah. Futhi wasethumela abathize emagroupini engikuwona ukuthi abangikhiphe. So abantu babona ngawo usunyamalele. Babona ngami sengiphumile emagroupini, sengiphumile yonke indawo, sengifika Sunday ngifike ngihlale phansi. Umuntu wakho ngalana yena bamisa kanjani? Umuntu wamangithi yena naye abamlungu abamisanga phambili abenza ngalutho nje naye kwaba into nje and yakhoza le anti confusion ebandleni because babeyibuza phela because angimiswa ngaphambili babeyibuza sikwenzakalani manje esichaze story sakhe nabangibuza esidini ngifike ngisichaze esami. Yo, since we have got this experience awufani nomuntu ongakazi anquma. Would you say it's something ongayifisela omunye umuntu uthi mehlele ekukholweni evangelini? I think ngingayisho lento ku Facebook mfundisi ukuthi uma ukunqunywa kuyilento eyenziwa kumina. Yeah. Ayikho lento ekuthiwa ukunqunywa, ayisebenzi. Okay. Angazi ukusa nje esikusebenzisayo la ekukholweni. Yeah. Because leyanto isho ukuthi akunqunyelwa abantu ukuthi bonile. Yeah. Kunqunyelwa ama results. Okay. Because ukube nganginqunywa ngoba ngonile kwakufanele mayesazi ukuthi ngiyajola ebandleni mase yanquma not usalinde usikuze kube khona impumela. So lento nje okunqunywa for me into engasebenza ayikho nje. So uthi wena kunqunywa asebebanjiwe bangakabanjwa abanquma. Mungabanjwa nje unqunywa Ndlovu. And njoba sikhuluma nje nawe emabandleni kuyaziwa khona manje amabandle kwaziwa kahle ukuthi le intombi kamfundisi kuyaziwa kwazi ngisho ama intercessor but akekho onqunywayo because ayikho into esabe imphumela. Kuyaziwa ukuthi umvangeli usibanibani uyaphuza kuyaziwa ubani akekho onqunywayo. But that day kuvela imphumela ithwe sicanga ukuthi isono mase ke sithatha i-decision nokunquma umuntu kanti besidila nje nama results. So si-actor mabe sesithola ama-result. Si-actor mase sithola ama-results futhi nakhona kuyadepend ukuthi ubani. Hey. Kuyadepend ukuthi ubani ngoba emva kwesikhashana nje singesingaki esombeni sami kwavele kwakhulelisa umfana wakhe. Kababa lo yes umfana wakhe kwavele kwanqunywa umfana naye no anqunywanga no angithi ikho ngithi mina lento okunqunywa sometimes inokusa okukhulu nokuthi ama leaders asuke efuna ukuyiprove ukuthi ayakwazi ukufaka idiscipline because uma yena engasanqunywanga leyo nto mina ngitshela ukuthi it's because bekuyimina. Yes. Mina ngoba ngiyona ingane yakhe noma angiyena ingane kaSamboni. So ongathi mayedinwa kuphazamiseke ngisho ibandla because kunqunywa ingane yakhe. So kubulula ukunquma labo bantu abakanjalo. Yikho ngithi iwukusa nje somehow. Ngoba inaye ayikho consistent. Okwesibili siba awukwazi ukunquma umuntu ngokwazi kwami. Awukwazi ukunquma umuntu mase kungabi khona umuntu ebandleni omlandelelayo. Ukuthi uyasizakala yini. Uyabuyela yini kwiposition uyahilisheka yini because ngaphezulu kokulimala kumsebenzi kaNkuluNkulu entweni esukenziwa umuntu naye lo muntu onqunywayo naye ulimele. So uma ukunquma sikwenza ngothando nangenhloso ye-correction nokurestore nokulungisa simhand over kubani lo esimnqumayo ubani wenzela sure ukuthi uyaba right because iqiniso lithi umntwana kaNkuluNkulu noma enqunyiwe. It's just that nje uyisigebenge sesigwetshiwe but nalazi khona la engakagwetshwe engakaphumela obala. So lo osekuvele waphumela obala angithi kuhlunyeleliswa isimilo manje simhand over kubani ubani omkhulisayo ubani okulandelelayo ukuthi into yakhe iyalunga. Ngathana nomunye umfowethu ekhala naye ekhala sona leso ukuthi yena wayesikima nomfundisi kodwa ithe masisijampa umfundisi kwawuyena ojika wathi ngiyakunquma kodwa kade besikima naye behamba naye. Yes into nje ezenzakalayo mfundisi into ezenzakalayo ngicathenye into edala ukuthi kube ngazi ukuthi thina my young preachers kunoqhekeko between thina nabafundisi abadala obaba bethu. It's because I distance le eyakhe inhlonipho ilinyazo ukuthi obaba bethu basuke benza izinto phambi kwethu 1 2 futhi thina sahlanganyela nabo ezintweni zabo abazenzayo.
Yeah. Kwaphela le nto ukuthi ubaba sagcine sababangani. Yeah. So uma sengenza into wrong ezojumpisa ebandleni usefuna ukuyiprova ngami ukuthi akahambisani nalento ngokuthi anginqume. So leyo nto kumina ngithatha nje ubaba ongilungisayo ngithatha nje ukuthi awu isi unfair because beshibiza naye then mase kuvela into ejumpisa ebandleni useyanginquma abantu abashibizayo akona ukungilungisa nje ukusa kokuzama ukuthi in fact usuke uyidefender usuke uyidefender wena uzama ukuyiprove ukuthi uyakwazi ukufight discipline. This is power. This is very, very interesting. Ngiyazi ukuthi ngikubambe phezulu isafuna lento sibehlale phansi ikhulume kahle. But would you I want to ask you this question. Would you say yakusiza lento? No. Ayingisizanga. Ayingisizanga Ndlovu. Kakhulu yangilimaza. Yangilimaza. Into nje senza usiyabazala ukuthi usathana ufika limaza abantu thina sibaqedele. Yangilimaza nje kakhulu. Just that phela into esiyenze kadala yadlula futhi nabo laba bayenza siyaxhumana nabo si right. Ngithi ngizafuna ukubuza lokho ukuthi lo qala wakhipha isigwebo sena kunabonana. No si right kakhulu. Even on WhatsApp siyachatha ngindodana nje ku right because yangikhulisa kwelinye side. Futhi ngaba nakho ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu ngidlulisela kuyona ukuze abadlula kuyona. Ngiba understand futhi ngikwazi ukuthi ngibasize. You see. But ayingisebenzelanga. Futhi akekho umuntu engingamnquma nje empilweni yami. If you came in a position the power akekho umuntu engingamnquma because angiyazi ukuthi yani like ungiyazi ukuthi yani late. This is Power Hour. Nzunza, thank you so much, Mshazi. Thank you for coming along. Angikunikeza ikhona ukugcina ufuna ukusho around this topic bese siyavalelisa. Engingakusho siba ukuthi ezabazalwana siyeke lento yokuzifaka ko basket. Ukuze samukeleke komunye nakomunye. Sekufayelana ama mask ukuze siveze uNzunza all right nomuhle. We are wasting our time sidlala ubuqili be religion ukuziveza si right. Asitile nama issues kahle sifundisana emabandleni that day saqiniseka ukuthi umuntu noNkulunkulu ba right baxhumene kukhona irelationship. Akekho umuntu obayiphoyisa lomunye. Umuntu uyokwazi ukusukela yena athi ngifundisa uDlamini sengenza 1 no 2 no 3 sengice ifanele isuke kumuntu into because ene relationship noNkulunkulu ukuthi si understand ukuthi ukusindiswa kuyisipho somusa. So uyisipho uyasiprotect uyazidela wena for insindiso. So lokho fanele kuqhamuke kuthina kufakwa imfundiso hayi umthetho. This is Power Hour. Time is always an issue here, my brother. Thank you so much for coming. Ngeke ngidedele ngakubuza ngalo mbuzo usise nanqonywa naye. Uphi? Ukhona. Nizaganga noma senaqonisizini. Ukhona uMamNzunza. Ngeke ngambuza lo uMamNzunza. Yes. Ake siyabonga. Abantwana uNkulunkulu umbusa abantwana abangaki? Abantwana abathathu. Abantwana abathathu. A good story. Kona konke sekwenzekile kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi uMr. Mrs. Nzunza bahlangana basabantwana bakaNkulunkulu bakholwa bayithanda inkosi. Kona konke okwenzekile kodwa egcina ngosuku uKristu uvele inkosi and kona konke akuzange ube khona sitha. Nzunza, thank you so much for coming, my brother. Next time awusendaweni udlule ikhofi hlala ikona la sishaya ikhofi mfethu sibuye siqhubeke sibeke zona lezi ndaba zasevangelini. Sit back and relax as we continue with the show. We are in conversation with Bishop SP no Bishop Mthembu kanye nompostoli uthi Ncanana. Sit back and relax. See you just now. Sivale ibuya la. Welcome back. Size sayibamba sathi ake siyodayisa kancane siyophuza amanzi. Yashisa subject yethu is very interesting. We are learning a lot. What a discussion. Mhlambe before ngiyibuyisele ithebeni, I just want to ask this question, mhlambe as our point of departure in this second half. Ukuthi uJuda Iscariot wona wadayisa uJesu. uJesus. uJesu wamtshela even amdayisa ukuthi uzomkhaphela khona la. But uJesus angazamnquma. Even noma futhi sonile azange sizwe lutho bafuna ukunquma up until asibulalene.
Now if uJesu yena wahlala nomuntu in the same table owonile nomisoni, let alone ke lo osethi yena uyazibuyisela, uJesu watholerate lo owonile, then who are we to give a sanction when the Christ, our Redeemer, yena wahlala? Bishop SB. That is debatable. Okay. One, we will look at the assignment of Joseph Iscariot. Why was he in the company kaJesu? uJesu into edlalta miyeke ukuthi umsebenzi kaJoseph Iscariot awukapheli. Ngoba kwakufanele according to the prophecies kube khona odayisa uJesu. And uJoseph Iscariot, that's why he was brought in. He was brought in just for that. So kwakuswelekile ukuthi on. Kwakuswelekile ukuthi uJoseph Iscariot abe umuntu othanda imali. Kuze kufike isikhathi sokuthi ukuthanda kwakhe imali agcine edayisa uJesu. Ngoba iassignment yakhe uJesu phela ngaba kafile namanje. Ngoba kwafuneka umuntu ozomdayisa ukuze kufulfilleke the prophecy. Which is why Christ did not give him any sanction. Okay? Should one of Judas Iscariot was accepted. No. Ukuthi why ngibuza kanje, last week kwaba khona discussion la khona one of the pastors quoted a verse ukuthi some people bona ngentando kaNkulunkulu. Are we then, he quoted only one verse and a lot of people were crucifying him even online. He can't form a doctrine on one verse. Now if we have another verse which all substantiates the same, then is this somehow correct? It's open to anyone. It's not directed to angiphinde. Yes. One, uJesu ebiza abafundi bakhe. Yeah. Lento yokubiza uJoseph Iscariot umbize ngoba uJoseph Iscariot kwakuyena. It could not be anyone else. KwakuJoseph Iscariot ozonikela uJesu. Okay. So ke in other words, njoba sikhuluma ngokuthi wayintshontsha imali. Nobody amongst us can say ukuthi uJesu wayazi ukuthi utshontsha imali. Akekho ngasho njalo. Ngoba uma sikhuluma ngoJesu sikhuluma ngaye ewumuntu uJesu. So in other words, kungenze ukuthi angazi ukuthi wayintshontsha imali, kodwa ipurpose kaJesu ukuthi abe kuyicompanion kaJesu. Kwakuthi adayisa uJesu. Okay. So ke wayingeke abese ukuthi mayithola utshontsha imali abese frustrator ipurpose kaNkulunkulu for the sake yemali entshontsha uJoseph Iscariot. That's my take. Mfundisi Ncanana. Ngicabanga ukuthi le ndaba kaJudas Iscariot ingaphezulu kaJesu. Ilapha kuNkulunkulu. Ayikho kuJesu ngoba i-assignment uJesu ayizele emhlabeni yayihamba iye ngokuthi uNkulunkulu God the Father ufuna ukaachivani. So ngiyavumelana partly no Bishop methi khona izinto ezenzeka ngepurpose ethile. Kodwa nginento ethi there was a time la uJesu angena khona etempelini abantu bedayisa wafa inkalvasi. Yabona? So kusho ukuthi kukhona la, as much as sivuma ukuthi zikhona izinto ezenze ngepurpose ethile, ngoba uma sizovuma leyo nto fanele sicabange abantu even in the Old Testament kunendoda yavele yashada with the harlot. And leyo nto it was uNkulunkulu efuna ukuveza into ethile ngesizwe esithile. So i-challenge ukuthi uma sike sahlala kakhulu kwi-interpretation sizoba nenkinga yokuthi singafiki la kufanele sifike khona. Into mina engingayisho njengamanje ukuthi kubalekile ukuthi njengoba sidila nale subject sibe nento esiqonda ukuthi khona abantu obaletha eduze kwakho bazosebenza izinto ezithile, but uthola ukuthi abanabo ngempela ubudlelwano noNkulunkulu. Kubalekile ukuthi siqonde lokho. So njengoba ubaba umvelase efake uJudas, ngimthatha njengomuntu ongekho relevant to the topic ngoba uJesu wamiyeka ngempela akamnqumanga. And zikhona ezinye zezinto uJesu azenzile ezitshengisa ukuthi beziphambana nomthetho othile uJesu alwe nazo. But uJesu bazi ukuthi asikho isidingo sokuthi ngidile nalento
ngoba kwayona lento yesikhwama into nje engizodlula kuyona kusho ukuthi injenge case study nje ukuthi kufanele sifundeni kuleya subject but khona izinto kufanele ufunde kuzona but ezingenayo into ethile okuthola ukuthi mhlambe zigcizelela ngokuka Jesu zigcizelela ngokwe case study nina abantu enisuke nibheke leyo nto enisuke kufanele nifunde kuyona. That's why abantu they will take stories ka Judas basenze intshumayelo. So kodwa kusuke kuyinto kufanele sifunde into ethile ukuthi uma wenza lokhu nayi imphumela. So ngiyithatha kanjalo indaba ka Judas. Kodwa uma sikhuluma ngendaba yokunquma nokumisa kufanele sazi ukuthi yinto thina esiyenzayo ubaholi yinto eyenziwa leadership. So ngamanye amazwi fanele sibe nendlela yokuthi kuvumelekile especially kulesi sikhathi esiphila kusona. Isikhathi esiphila kusona siyas-challenge'a ngokushesha kwezinto nokwenzeka kwezinto uthola ukuthi abantu ngempela ubazi ukuthi and uma sike sangafunda ukubafundisa abantu izwi nokubafundisa nokuba expose kuNkulunkulu siba expose emthethweni esiyenzayo abantu bazogcina every time actually uma ngase ngithi akunqunywe abantu ngivumelane nokunquma kwabantu ngicabanga ukuthi obishop engihlezi nabo la ngeke babe namabandla. Why do you say that, Pastor? I'm saying that because kunezono eziningi ezisemabandleni ezicashile abazalwane abangayivezile. Unquma kuphela ngoba usudiscover isono. And abazalwane mabengakwazi ukufihlela abaholi, babafihlele kahle. Kusho ukuthi angeke sikwazi ukunquma. Siqala ukunquma ngoba sesiqala sidiscover ukuthi umuntu wenzeni. And umuntu emengavelanga ukuthi wenzeni. Kunabantu abaze bayethuneni uthola ukuthi hayi impela hayi ulokhu wafika nje. Ebephile lempilo. So into abantu abanenkinga Nkosi yami yilabo ababa nebhadi lokuba expose kuleso simo bese beba expose ebuholini ukuthi ubuholi sebungabanqomo. Kusho ukuthi laba abanjani Bishop SP? Ngifisa ukuba ngifunde lama verse. U1 Timothy chapter 3 verse 14 and 15. Uthi Paul la ebhalula Timothy lencwadi uthi these things I write to you though I hope to come to you shortly. But if I'm delayed I write so that you may know how ought to conduct yourself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and the ground of the truth. Paul uthi ibandla liyisekelo nensika yeqiniso. Ibandla laziwa ngeqiniso lakhelwe phezulu iqiniso. Uthi ke abantu abala kulensika nesekelo seqiniso njengoba ngikubhalela Timothy ukuba ngiyathemba ukuza kuwena kodwa uma ngilibala ngenzela uba wazi ukuthi abantu kumele baziconduct kanjani. Ukhuluma nabantu abasindisiwe. Akakhulumi ngabantu abangasindiswa, akakhulumi ngezoni, ukhuluma ngabantu abasindisiwe. In the house of God there has to be order. Ekufanele kibe khona. Uthi ku 14:33 njengoba kunjalo emabandleni onke abangcwele abesethu 40 konke akwenziwe ngenhlelo nangemfanelo. There has to be order in the house of God. Leli mpostoli Ncanana ngilivuma njoba ngishile ekuqaleni ngathi one of the things esisilele kuzo as abaholi is to introduce abantu kuNkulunkulu ophilayo babe nobudlelwano naye. So that athi umuntu ngeke ngakhuluma lento ukuthi umuntu athi into engakayenze sayicabanga because of the relationship. Noma umuntu into eyenzile wangena kuyo kodwa because of the relationship. Ezwele yanto enqamukile umbilical cord between him not nebandla noNkulunkulu. Ibandla le process eyokusiza lo muntu ukuthi aconnecte le umbilical cord ibuyele adle abe isibusiso akhonza ebandla ngesipho uNkulunkulu amnikeze sona. Akuyona into leya eyenziwa ngoba kukhona umuntu ogwetshwayo, akusona isigwebo. It's a restorative process.
yokumuntu abuyiselwe la kufanele abe khona. Ngifuna ukubuza this question before I move to my next question. Mhlambe Apostle Ncanana ngicela ngibhekise kuwena ukuthi if we don't put any sanction for wrongdoings, then how do we deal with discipline in the church? If we go with the line ukuthi value have a relationship with God, Musa uNkulunkulu banzi, uNkulunkulu semxolelile and uNkulunkulu amxolela futhi for the second time, then how do we deal with that behavior? It's simple. Umuntu uma onile usukazi ukuthi onile. That's number 1. Number 2, akadinga ukutshenwa umholi ukuthi onile. Yingakho uma umuntu enobudlelwane noNkulunkulu uya yena aqala kumholi. That's into okufanele siyiqonde leyo. But uma kuukuthi kune discipline okufanele ngiyilethe, fanele ngazi ukuthi ngimakiphi iposition mangilethe i-discipline. Ngingama kuyiposition yokuthi ngingumholi la ekhaya, ngubaba kulomuntu. So njengoba ngubaba kulomuntu, umuntu kufana nengane ekhaya eyonayo. Uma ingane yakhe yonile ekhaya, uhlala phansi nibe ne mutual understanding. Ayifani njengengane encane othatha uswazi uyishaye. Anjalo amakholwa. Uma ikholwa selifinyelele kwi-maturity, uhlala phansi nayo. Uthi angithi uya understand ukuthi lento i-wrong. Uya understand ama consequences esono. Uya understand ukuthi ngikufundisile izwi. And uya understand ukuthi lento ingase ikuphazamise ekukholweni kwakho. Then asivumelane nawe ukuthi ucabanga ukuthi lento singayisolva kanjani. Then you will find that abazalwane, they will give you indlela yokuthi nikwazi ukuhlala phansi nixoxe nibe ne mutual understanding, because lento yokunquma babusiba ibalimazile abazalwane. Akekho umuntu engangahlangana naye owanqunywa engicabanga ukuthi right. Sikhuluma nge-restoration. Khona abantu esithi siyaba restore kanti sababulala. Uma kuukuthi umuntu wonile, asihlaleni phansi sixoxe, sivumelane ukuthi wonile, khona izinto okufanele. Uzoyisholo yena futhi ethi no mfundisi njengamanje ngicela ukuphume ekhwayeni. Ngicela ukuhlala nje mina lapha phansi. Akanqunywanga ngokwena lo muntu. Lo muntu udecideile ngenxa yokuvumelana nani, and ngicabanga ukuthi yona indlela engcono kunendlela yokuthi ngime phezukwakhe njengomholi ngimkhathe ezintweni azenzayo. Okay, this is Power Hour. Bishop Mthembu. Ngiyabonga kakhulu umfundisi. Abantu enkonzweni babefani. Yeah. Kukhona umuntu othi monile azithobe njengoba esho umpostoli uNcanana. Yeah. Azithobe eze kumzali wakhe wokomoya abeka indaba yakhe. Hlale naye baxoxe ilungiswe indaba yabo. Yeah. Bese bakhona abantu abakholwayo kodwa aba disruptive, abangayifuni spiritual discipline. Yeah. Athi ezazi nje ukuthi kukhona la ngambi kahle khona afuna ukuya lapha ku worship team. Yeah. Afuna ukuqhubeka wenze lo. Lo muntu noma kanjani ugcina edonsiwe ngebhantshi asondezwe la. Yeah. Nanokuthi ke indaba yokumisa umuntu akuyona into esukelwa ngendlela obudlavini. Before kufikwe lapho kukhona la sekudlulwe khona. Nakuxoxa naye kusuke sekuke kwaba khona. Iyaweywa indaba yakhe. Ama options aware ukuthi yipi engakulungela yipi engalunga akuvele uqondwe phambili, otherwise ngaphandle makunenkinga impela ekhona lapho kulelo bandla. So indaba ayenziwa ngobudlova, kodwa yenziwa ngokukholwa. Kama Bishop, uma kwenzeka icase yomuntu accused ukuthi mhlambe ulala namantombazane bese vele efike azilahle yena, lo muntu utreateka kangcono kunomuntu ogolosayo. Ngoba khona nje obuchaza Bishop ukuthi khona ovela ufike kuyena avela athi uke wangibona kuphi nazi izithombe unayi evidence alento oyikhulumayo abe yimpi nje avela athi noma kubalula ukhidihidi noma aqala accuse even ikomiti uhamba nalathi nalo uyakwenza lokho bese uba khona uthi mawufika kuyena azikhiphele yena izithombe athi nazi izithombe
ngiyazilahla labo bantu do they get same sanctions noma shall I say same treatments noma do they get different treatments in terms of a process of rehabilitation? Ngaphambi ngoba ngize lapho ngiyafuna kodwa futhi ngiyathanda la siyilungise lento ba enye yezinto esigxekwa ngayo yokuthi masikhuluma ngekunquma nokumisa sikhuluma ngabantu abasha. Ngiyakuzwa umntaka Dlamini loliphinda phinde njalo lokumithisa no as if uma khulunywa ngokona nomuntu ofuna ngqonywe enkonzweni umuntu wesifazane nomuntu wesilisa umfana umithisa intombazana. No, abantu bazibakhala abantu abasha umntaka sibabathi hey obaba abadala kukhulunywa lutho ngokona kwabo. Ogogo bakhulunywa lutho ngokona kwabo. Kodwa ke angibuyele embuzweni wakho. Uyabona indaba masikhuluma ngokusika noma ukunquma noma ukumisa. I-case ne-case ayifani nenye case. Okay. Nje ngizakuloko ke okade ukuthi i-case ne-case ayifani nenye case. Nomonakalo awufani. Ne-corrective measures ekufuneka zithathwe lapho azifani. Okay. So abaholi bawobaba ngithe umuzi kaNkuluNkulu lo njengoba kuumuzi kaNkuluNkulu while abantu sibatreata ngokufana kodwa siphethe isando ngokuthi naku xhafa ngesando cha kufuna kulungiswe leyo nto ingalungiseka kanjani ingalungiseka yini lento yalomzalwane eqhubeka noma lento yalomzalwane ukuzilungiseke kufuneka kube khona azoyeka ukwenza ngesikhathi kusalungiswa la indaba ilapha indaba. Okay, very interesting. Babu Kajet, ngifisa ukusika elijikayo la ekuthini ubaba Ncanana njengoba ukhuluma ngeprocess le uJesu ayibekile wathi lo muntu uya kuye udaba malunga luyaphela lapho uma lungalungi uthatha ufakazi nababili aye kuye uma kwenzeka lulunga udaba selilungile liyaphela lapho kodwa mabona ukuthi alipheli lapho liyeza ke manje lizolofika la ebandleni nasebandleni akuthi kufika nje umuntu bekuthiwa uyanqunya uma kukhulunywa ngebandla akushiyo ukuthi ulethwa phambili kuzothiwa nalo udaba lwakhe sekukhulunywa manje ngeleadership yebandla ukuthi the elders of the church will then ambize lo muntu ahlaye naye phansi nalapho kusazanywa indlela yokuba lo muntu alungiswe. Lithi iBhayibheli mangabe lapho ke kungazwakali sekuyiswa lesikhathi ekuthiwa ke mthatheni njengowesizwe. It's a process. Kunemhlangano eminingi ebakhona phakathi yokuzamula lolu daba luxazululeke. Bamthembu ukhuluma kahle methi ama issues ngeke afane. Kukhona abantu njengoba kukhulunywa ngabantu abakhulele ngoba lento kukhulunywa abantu abakhulele ngempela iveze ngazuthi ienga isithuka sabantu abakhulelwe. Kunabantu abatshala imbewu yokwahlukana ebandleni, divisive attitudes. Nabo uPaul ubhalela ibandla wathi mawuhlangana nomuntu nje khumbula ukuthi uPaul akashaya umthetho kodwa uthi nali ithulusi lokuthi in case uhlangana nento enje uma uthenga imoto la uyithenga khona egarage iphuma inama lights noma ungayithenga emini lama lights afakela ukuthi uma ubusuku bufika khanyisa iphuma inama wiper kube kunganethi ama wiper awathengwe emgaqweni ngoba sekunetha inama wiper ukuthi should linethe sebenzana kama wiper. uPaul is giving tools ezandleni zebandla ukuthi in case kuba khona izinto ezinje possible ezenzakalayo uma sikhuluma namanje lezi zinto ziyenzeka in the church kodwa kunendlela yebekiwe ukuthi lezi zinto kazilungiswe. This is power hour. Bamncane Babu Siba ngiyaweza ama verse ka Bishop enye into challenge ebandleni kakhulu ilento yawo amavesi yokuthi siwasebenzisa ukwakha imithetho uma ufuna ukudiscipline abantu uthatha ivesi elithile ulifake endaweni ethile ngoba kufanele lifeze into ethile. Ake ngenza isibonelo nje uma sikhuluma ngomuntu oboniswayo umuntu ohlubukile ebandleni umuntu uma sikhuluma ngomuntu okufanele umgweme umuntu
olwa nebandla no dali dispute ebandleni lithi iBhayibheli nimgweme lo nimgweme but onke lamavesi esiwafakayo abanayo into yokuthi asuke efuna ukugcizelela izinto ezithile esuke sifuna ukuyiachieve yingakho ke kuyinkinga inkinga emabandleni siyithola lapho when sithatha amavesi sikhulume ngawo azoba yimithetho then uthola ukuthi uma sesilibhekisisa kahle leli verse linayo into yokuthi kahle kahle la lingayikhulumi lento ye discipline lalikhuluma into yomuntu ohlubukile ebuyiswa njengoba lithi nje nimnikele kwabezizwe is because lo muntu akekho kwi house of faith uphumile kwi house of faith so ngamanye amazwi uma udiscipline umuntu umdisciplina because unento ayenzile la enkonzweni so lo muntu omdisciplinayo uma sizomsebenza ngeverse umuntu esimdisciplinayo uzothola ukuthi uma singalicinga ngempela iverse alikho elokudiscipline umuntu singalithola kodwa ngoba sifuna ukuachieve indaba yokunquma into ekhona okufanele si-understand ukuthi uma uzodiscipline umuntu nje uyamdiscipline ngokuthi kunento ongayifuni la ibandleni njengomholi umdiscipline based ekutheni ufisa ibandla lihlonipheka angithi ayibona lento uthi ngebandla ayihlangene lento ngoJesu ngoba njengoba umdiscipline nje yena useqedile noJesu ekhaya wena ungena endabeni ulate actually ukuthi uzomdisciplina namhlanje ngoba uma uzwa ukuthi wonile enye into ekhulunywe ubaba umvelase indaba yeprocess ukuthi kwesinye isikhathi mina ngikhuluma ngeprocess umuntu okhulelwe ayikho iprocess okufanele uyithathe umumnquma nje uyamnquma kuphela lapho so umnikeza leyo sanction mamnikeza sanction umuntu one process umuntu olokho eganga la nimkhuza aphinda gang nimkhuza aphinda gang lo muntu ke sesingakhuluma ngeprocess but umuntu onesono esisobala ukuthi nakho sisobala nakho idlile imali angazi ukuthi process noma kufanele kuhlala ikomiti lihlale lithi nanga umuntu edla imali kodwa kunama proofs ukuthi umuntu uyazidla imali lowo muntu kusuke kunento okufanele siyilungise ethi lo muntu sine challenge yakhe njengesidima sebandla asimdingi ukuthi abe seyimalini but hayi ngoba simnquma sinento yokuthi sifuna kube neintegrity la ibandleni so iintegrity ke iyasiphoqa ukuthi singasebenzi nomuntu kanje lento yokunquma umuntu ungamazi noma uyakholwa siyavuma ukuthi wamemukela uJesu but kahle kahle asilwazi uhambo lwakhe noJesu so njengoba singalwazi uhambo lwakhe noJesu sesiqhamuka thina sesizomnquma sine challenge yokuthi mina ngithatha ngokuthi thina njengabaholi fanele sazi ukuthi uyini umsebenzi wethu umsebenzi we-fivefold ministry is to equip the saints for the work of the ministry uma sike sayilahla lapho bafowethu la ekutheni uyini umsebenzi kampostoli kapastor kathisha ukufundisa ibandla likwazi ukuyiphilela kwi-environment yalo ngisayimaintaina lento ethi uma sike salifundisa ibandla lakwazi ukuyiphilela kwi-environment yalo angeke sibe neproblem yokulandela abazalwane actually sizoba nomsebenzi omncane kunalo msebenzi esifuna ukuyifaka kuona umsebenzi wokunquma ingane zamanje zona ngo social media izono eziku social media angazi ukuthi sinquma kanjani ngezona eziku social media because lezo zona akuzona izono ezisobala so before umuntu ebekhulelwa now bakuyi pornography umnquma kanjani umuntu okuyi pornography ungenayi show yeyithombe yokuthi uhlala day in and out ehlezi kwi-internet umnquma kanjani lo muntu uyi-elder esontweni uhlala esontweni usebenza esontweni but uthola ukuthi uphila lempilo so umnquma kanjani lo muntu
ngama mazi sinquma kuphela abantu abanezono eseyizisobala and akukho ke consistent ngama mazwi mina ngithi ukunquma asikubeke ngaphandle Mabumvelasi. Ikhonto ke ngayithinta eqaleni ethi ngikhuluma ngeprocedure neprocess. Into enye ebalulekile ukuthi kube khona ifairness uma sidila nomuntu. Sibe fair ekutheni mase uzwile uphinde umlalele naye. Uma ungakaluzwa olunye uhlangothi endabeni noma yipi usungakayazi kahle. Okay. Uma lo muntu noma kuthiwa unikizwe kanjani noma kuthweni ngaye imuzwe naye. Mnikeze ithuba lokuthi ayibe ukuthi kuyena kwenzeka kanjani. Now konke uma sikwenza ngothando siyokwazi ukufika ekutheni sakhe umsebenzi kaNkuluNkulu ojabulisa uNkulunkulu. Right. Laphana kulamabandla wabhalela uJesu khona enye ibandla akhala kulona uJesu lapha lokusambula athi nansi into enginayo ngawuvumela lo wesifazana afundisa izifundiso zika Jezebel. Something was lacking lapha. Okuthiwa nje ivangeli lihamba kahle ku grace kune grace uNkulunkulu khona abantwana bakaNkulunkulu abukho ubuholi. Ubabheka ukuthi kodwa kusafundiswa kona kusahanjwa ngako na. Abantu aboni ngoba bengasindisiwe gelekeqe. Abantu bayashelela bayashibilika. Kufuna kubheka ukuthi ke mayishelelile yipi indlela engasizwa akaqhubeke nje noma kukhona into engenziwa yokumsiza. Angaqhubeke nje noma ukuza angasizakala kangcono uma izoke ahlale phansi afundiswe akhiwe. Indaba isilapho ekwakhiwe fairness, substantive fairness and procedural fairness. Abantu abadila nendaba yakhe badile ngokuba babe fair kuyena batshengisa uthando. Batshengisa uthando. Now kunabantu ke esengeke ngahlangana yazi idiscipline inalo uthando. Abantu bacanga ukuthi idiscipline inzondo, idiscipline inothando and idiscipline isezweni lenkosi. Umuntu obekholwa kahle sindiswe kahle wamiswa emthanda uNkulunkulu elithanda nebandla lakhe. It can't be bitter la kade kukhona ifairness. But Bishop ngicela ukubuza. Yes. Umuntu asikhuluma iqiniso manje. Uma kuma someone emaphambili ethi nangu mfundisi uNcanana siyamisa isikhashanyana. Ngoba let us be honest ba bishop bami nabapostoli. Ayikho humiliation engaphezulu kwaleyo. Is it not? I know ukuthi kusuke kunothando, but is it not humiliation? Why I'm saying this, before the show we had interview which is we're going to play with people abane experience ukunqunywa. All of them they've responded by saying ayikho into eyikade behlise isithunzi njengaleyo. Because when they walk in go day one after ukunqunywa, everybody is looking at them as people asebenqunyiwe. Omunye wenza example wathi makudliwa isidlo yena akasidli ngoba unqunyiwe. Bonke abantu baya phambili bawodla isidlo yena akasithinti. And it's kuyavela nje ukuthi usaserve isigwebo. Now when we listen to them it sounded like this is some kind of a sentence. If this is aimed at helping people, why is it even made public? Babu Kachen. Angazi lefe sizilo ngibuyela kuyona. Yeah. Uthi uJesu uyakuyi iprivate. Yeah. Akulungi private. Uhamba nababili abawufakazi. Still iba lapha ayikho la. Ilungiswe ize kwi leadership yebandla. I will assume that those are elders. Yes. Bayihlalele phansi ayilungi. Then bathatha isinqumo. Now kimi kukhona into ethi yonke lemizamo ebiyenziwa But Bishop, without disturbing you, ngifuna ukuthi ukuze mawuphendula ngiclarify lapho. We're talking about the once-off instance. We're not talking about umuntu okuziwe kaningi ukuthi Musa ukulala. No, this is a once-off instance.
boom, kwaqhamuka umuntu kusenengane indlebe efana nesakhe. This is not a case where somebody has been consistently doing this ekhuzo. Because umpostoli Ncanana mentioned something ukuthi inqwaba ayibanjiwe. That is why they are not disciplined. Lo uvene wabanjwa akaze kuhlalwe phansi naye. Boom, sekiwa phambili. Is that not some kind of humiliation? Can it build a person? Yeah. And ukeda lapho ilento ethi silinda size sibone ukuthi lo muntu nani ukuze sikwazi ukumdiscipline. Ngoba uma kunjalo kusho ukuthi asikho consistent ngale discipline yethu. Because abantu babona singababoni. Bayona singababoni. And if we employ people, if we encourage people ukuthi wozani nizoceba, then are we not creating a policing system in the church? Okay. Now, number one, angithi bazalwane la sikhuluma ngabazalwane. Yes. Sikhuluma ngabantu ababhajadiswe kumoya ongcwele. Sikhuluma ngabantu abagcwalisiwe ngomoya ongcwele. Laba abonayo. Abanobudlelwano noNkulunkulu. Christ, yes. Now, uma ngilungiswa mhlawumbe kuyofuna ipower hour mfundisi Dlamini ikibuye ngibuyize ke ngize nodaba lwami. Because I think udaba lwami liyobasiza abaningi. Uma ulungiswa ngenxa yothando nalo ngoNkulunkulu. Yeah. Number 2, ngenxa yothando oluzwa kubantu abazama ukukusiza kulento. Akulula ukuba ufile embarrassed. Okay. Lento ekwenza ufile embarrassed is the pride in you. Ethi wena yenza kungenziwa lutho ngokwenza kwakho. Uma ngilungiswa ngephutha engilenzile, angikholwa ukuthi lokho sekungangilimaza. Yiqiniso ukuthi njengomuntu now kungenzeka ngifile kambe, ngifile ukuthi lento yenziwe phambi kwabantu, kodwa mangiphuma umoya ongcwele engisiza kulento, ufika kimi azothi but this is a step in a right way yokuthi kuzama ukusizwa wena. Okay. So ke eyami ilapho isekutheni uma ngifika ngivela eAmerica, ngifika eSouth Africa kwaZulu Natal, ngifika ngibizwa ikhaladi elisebenza ebookshop lithi nanka ama tapes akho owawashumayela kuleli bandla, uthe umphathi waleli bandla leadership ngeke besakwazi ukwenza lutho because there is something ezwakele ngawe. Let me tell you, angibiziwe ukuthi kuyokhulunywa nami, kodwa uma ngiphuma la ngiphethe le plastic eminyama yama tape ngihamba, umoya ongcwele uthi kumina bona ukuthi umubi kangakanani Ndlovu. That drove me to repentance. I'm the product yokuphenduka kuleso simo esinjalo. Lento engikhuluma ngayo angikhulumi ngetheory, ngikhuluma ukuthi uPaul ubhalela labazalwane ithuluzi leli lokusiza abazalwane. Umzalwane olinyazwa yilento fanele number 1 isihlehle ke sizibuza ukuthi uma elimala elungiswa kule ndlela entsha ayithathileyo yokukholwa, wake waqala yini ukukholwa? This is power hour. Ne bese kuzoba khona lento yokuba indodana yala ekhaya. Uma ingane ziyala ekhaya nengane yokuhlala nevakashile ekhaya, bethintithwa ngoswazi, bakhala bonke, bakhala bagijime. Ingane kodwa ke yala ekhaya akukho la izoya khona. Noma lenye ngeqa ucingo yoshona ngale kweqhuma. Yeah. Eyala ekhaya ikhalikhale ibuye. Ikubheke emehlweni iphuma inyembezi. Wena uyithintithe ngoswazi. Ikhona bese linyembezi. Now ezinye izinto khona into ezisichallengeayo. Yeah. Ukuthi mase sikholwa ngempela sibona amalungu aleli bandla. Uma ngikhonza kaBaba umpostoli Ncanana ngiyibandla uBaba uNcanana uyena noBaba wami ngempela. Yini athi angashiya into kimi ngihambe ngiyositha ngale. Kade bengithe uBaba wami sonke lesisikhathi. So sisazobhekana nenselelo
umhlaba uyaguquguquka. Yeah. Umhlaba uyaguquguquka. Abantu esizoba nabo kukhona into ezenzekayo khona abantu abanama sexual orientation are different who are coming to our churches. Not akayinaki lento will eventually pay attention. Abese eqhamuka nepolice iyokuthi la ekhaya siphila kanje. Siphila kanje silindele le behavior nje. I-behavior nje asiyilindele. Makune behavior nje sondela sixoxe. We may say sibafundisile abantu sabanikeza ukukholwa kodwa kusazoba khona bathi siyakholwa nathi kodwa we feel this way. So ke sisazoba na ukuthi ke sidile nabo sixoxe nabo silungu. So ke ngiyasithanda kusayisiqalo lesi. Kodwa yona indaba ukuthi kuyoba khona idiscipline as long kunebandla lika Jesu emhlabeni. Iyohlala ikhona ngoba la kunomuntu khona. Iyoba khona. You see angeke uthi kwi workplace. Yeah. Kube ne disciplinary procedure. Bese kuthiwa endlini kaNkulunkulu ayingabibikho. Ngeke ukuthi everywhere kunama procedure. Kuno right no wrong. Bese kuthiwa endlini kaNkulunkulu akekho u-wrong. No enza u-wrong asithi akekho ngoba uyakholwa sike kanjalo. That is elinye ilizwe lelo sizama ukuphila kulona. Practically lama challenges sizoba nawo. Kodwa mina ngisho ukuthi asikwenze ngothanda. Asithathe case by case. Silungisa sisazo sibona lezo zinto kuzoba nomfana ozofika ebandleni lakho angene kabele laba abafana abanye abafana bakhala abafana. You are not going to turn we are not going to turn a deaf eye, a deaf ear. We are not going to turn a blind eye. You will have to deal with it. Abafana basebeganana bodwa. That's a reality. That's the reality. So ke ingakho mina ngigcizela indaba yokuthi ifairness ngoba babalaleli bafundisi bami ne powerhouse ayikho into emthethweni engakuchitha mawuthe ngisebenzise iprocedure efair. Yeah. Ngisebenzise inqubo yalebandla efair. And it was applied ngendlela efair. Fairness is the king. Kuyo yonke into nomuntu angakuthatha kusephi noma anguse constitutional court kodwa bowazi na ukuthi kwenziwe bowazi. So ke ngoba uma sithi asifuni ukuthi umuntu sithi uyazana noNkulunkulu nomonile bese eseya kwi-judgment kaNkulunkulu. Yeah. Kwi-judgment kaNkulunkulu akusangeni thina sengena uNkulunkulu ne-judgment yakhe. Thina sabelusi bomhlambi kaNkulunkulu. Asizikaze phuli kodwa futhi asingathuli ibe inamaqhinzana. Asingathuli kukhona imkhanza kukhona amazenze. Asenze something ukuze iqhubeke imvu kaNkulunkulu iphila sikwenze ngothando. Hey, this is very interesting. Baba Ncanana. Ngiyamuza ubaba Gajani ngiyamuza nobaba Mvelasi. Futhi ngiyavumelana nokuthi ebandleni kufanele kube nenqubo ethile eyenza ukuthi abazalwane babe disciplined. But uma sikhuluma ngokunquma nokumisa umuntu ake ngiyithathe nje ngiyibeke kwenye level. Abefundisi abaningi abadiscipliniwe, abaningi abadiscipliniwe. Ake ngingasho mhlambe ukudisciplina ngoba igama lesingisi elisho okunye abanqunyiwe. Yeah. Noma bamisiwe. Uthola ukuthi baqala ama ministry engayiqedile ne process le mhlambe yalento ayinikezwe yona. Uma ingakho amanye ama illustration angifuni siwasebenzise kakhulu. Lento when it comes to leadership fanele sicabanga ukuthi uyayeka yini umfundisi ahlale phansi kade eshumayela kume ubaba Mthembu athi mfundisi kunezinsolo ezinje namhlanje siyanquma. I-experience yami angithi bakhuluma ngento practical. Experience yami ithi most of the pastors who are disciplined in the church ngaleyo ndlela baphuma baqala ama ministries abo. So very few uma bekhona mhlambe uma bekhona kwabona laba bakhona uzothola ukuthi umusu uhlezi naye phansi ulimele uthi ibandla lengiphathile kahle
uyopha njengoba ehlezi nje usizwa yithini esingaphandle laba bala ngaphakathi bamlimazile ubona bemlimazile abanye abantu especially ebuholini siyasicabanga ukuthi senza into right kanti sibabulela abantu bayableeda lapha ezantsi uhlezi la ibandleni ngoba alikho ibandlazo yakulona uhlezi la ibandleni ngoba ayikho enye into ukhulele kuleli ibandla lakho babusiba lase AFM useyazi nje ukuthi ayikho into engingayenza uhlalela abanye bahlalela ukuthi uma ngeke ngasiqhuba lesi sikhundla ngelinye ilanga ngiyoba umongameli noma ngiyoba into ethile ngenxa ukuthi ngaserve isigwebo. It's not about uNkulunkulu, it's not about a relationship yakhe noNkulunkulu. But you cannot assume that baba ukuthi uhlalela isikhundla. What if uhleli ngoba uyazi ukuthi wona uyayamukela lento ayenza kodwa ukuthi ngiyathanda ngiyafuna ukuthi ngize ngakheke yes ngesikhathi bengidiscipline khona la ngihuzuke khona. But you can't assume ukuthi uhlalele isikhundla ebandleni. You can't assume ukuthi uhlalele ukuthi khona lezo fakwe. That is an assumption. Angahlala omunye akusibo bonke abahambayo aba-right nabahleli bayahlala behlalela ukuthi ngiyayizwa into eshiwo kimi ngifuna ukulungisa. Njengoba ngithi ngiyafuna ipha awinginika ithuba lokuzokhuluma ngale this because ngikhe phezulu ngoba ngifuna ukwenza the point ebengiyenza. Okay. One, I nearly committed suicide mina. Lento ekhuluma ngiyayazi. I nearly committed suicide ngasizwa uNkulunkulu ukuba ngithatha amehlo ami ngiye ukubheka abantu ngizibheke mina ukuthi nginjani mina. Kimina that was a point of repentance. Angisukanga nama tape ngawushumayela. Ngasuka nama tape ngayohlala nami. Ngazibuza mina ukuthi manginje sikukhishwa ama tapes ngalendlela okusho ukuthi konakele kakhulu kimi. Uma ngizibheka ngabona ukuthi ububi obami. Firstly, uma ikhala kulinginika ama tape ngaba mumbi. Ngabona ukuthi ngehliswa isithunzi ngibukelwe phansi. But uma sengiphume nama tape ngangena emotweni I began to say ba wrong yini bona. Is it not me that is supposed uba ngilungise yami impilo? Ngalungise yami impilo ngahlala phansi emthandazweni mina ngazilungisa mina noNkulunkulu. Ukuba ngibe la ngikhona always ngihlale ngisho ngithi mina la ngikhona I'm a miracle. Ngabuya mina emtateni ngibona ukuthi isiphelo sempilo lesi. Abantu mabesibona simile sishumayela they think ukuthi sambeka lula. Lento yokumiswa hlukana nokubuka abantu abakumisayo. Bheka kuwe ipride le egxeka abantu abazama ukukusiza. It's like ingane iswa kadokotela iyalwa nodokotela kodwa akekho udokotela ozengane nomjovo ngenhloso yokulimaza ingane. Ingoba esuke efuna ukuyisiza ingane kodwa ingane kunga-understanding kwayo ibona umuntu ozoyilimaza. I'm saying this is the process yokusiza umzalwane imrestore. Ngiyayazi isebenza in my own life. Nomlaleli lapha ekhaya wePower Hour ngithi mina la ukhona look inside of you. Ngoba kwesikhathi uyadefenda mawukhonjwa ngabantu. Ngoba awuziniki isikhathi sokuba uhlale nawe and look inside of you ukuthi this life oyiphilayo yiyo yini le uKristu athi mayikusindisa wathi ufuna ukuyidisplaya ngawo. All right, this is Power Hour. This is very interesting. I want us to move to this question by Bishop. Ngezivale singazange sikukhulume lo. Obviously abantu nje basikade kuchazeka manje ukuthi depending on ukuthi umuntu wenzeni. Nokuthi umuntu reacta kanjani. That will then determine ukuthi udinga ukusizwa kanjani. Izono ziyalingana. Mhlawumbe lese question engifuna ukuyibuza. Sins ziyalingana. Babu Kacheni. Isono siyisono. You cannot begin ukufaka izono esikalini. Isono siyisono.
in the eyes of God ubuka isono and ukhuluma ngale yonto isono injalo. Uma uqala uthi ufuna ukuzifaka esikalini, therefore usuqala ke manje lo moya ukuthi ube yijudge lokuthi lo wone kangcono, lo wone kakhulu. Sin is a sin. Okay, in other words Bishop, kushuthi umuntu onamanga nje othi ngiyeza enkonzweni kodwa angafiki. Wonile lo muntu unamanga. Nomuntu ohambe inyanga, wonile lo muntu. Can we then follow the same process for the same sins? Mhlambe before sikuphendule lo muzi. That's why ngibuza this question ukuthi izono ziyalingana yini noma zilingana? Okay. Ncanana mhlambe ufuna ukuphendula ukuthi izono ziyalingana. That's why angenzi interview ba Bishop na Apostle. Ufuna ukwazi nje ukuthi izono ziyalingana noma zilingana. Yeah. Angiqale ngithi ngiyayivuma lento ka Bishop ukuthi isono isisono. Okay. Actually isono nje esikhulu kunaso sonke ungakholwa. Yeah, isono esikhulu kakhulu leso. Okay. Ingakho ke umuthi ziyalingana noma ilingani. Yeah. Ukuyifaka kuleyo measure fanele sazi ukuthi isono esenziwe ngoba kwenziwani, ngoba khona izono iBhayibheli elikhuluma ngazo ezithi zingaphandle komzimba, bese kuba khona izono iBhayibheli elichazayo ukuthi zingaphakathi. So khona la ingakho iBhayibheli lithi uma wone kumoya ongcwele, yabona, khona izono othola ukuthi uma wonile uzonele nje uyakwazi ukuphenduka, but uma wone kumoya ongcwele iBhayibheli lithi awukwazi ukuthethelela. So fanele Apostle, yeah, mangabe wone kumoya ongcwele awuthethelela, uma wone ngaphandle there's still the chance. yes. So ngamanye amazwi kunabantu abafinyelele kwi-position of no return. Fanele siqonde lokho. Ongathi noma njengoSathane, yamba uSathane wonile. uSathane as much as singathi uNkulunkulu unamandla onke akamphenduli ngani, ngeke akwazi ukuphendula uSathane because uSathane wafika kwi-point of no return. Zikhona izono enjalo. Sorry Bishop, yes, Apostle. Yes, you are Satan umsebenze as an example of people who are beyond redemption. Ngamanye amazwi banjengoSathane. Ngifuna ukuthi akhona ama-human beings othi wena awasa-qualify for the grace of God. Ngisho njalo mfethu. Can you give us examples of those sins? Because umuntu olalele njengamanje into nje yokuqala umuntu olalele njengamanje uthatha isikali sezona zenzayo. Yes. Ufuna ukwazi ukuthi usangena kwi-basket of redemption. Give us examples. Yeah, into yokuqala ukuthi uNkulunkulu unohlelo la wonke umuntu emhlabeni ukuthi athole redemption. Kodwa uhambo lohambayo luyakufinyelelisa ekutheni ufike kwi-point of no. Angwenza le example nje. Umuntu othola ukuthi useyiprincipality embusweni obumnyama. Bakhona abantu abakhululwa embusweni obumnyama. But umuntu owayekholwa wayesehamba waze wafinyelela kwi-level yokuba yi-principality embusweni obumnyama. Lo muntu akwazi ukumbuyisa. I-principality ngifuna example mina ya day to day. Shuthi ngamazi umuntu nje omfundisi. Uma umuntu omfundisi nje manje. Because bese agibele ibhanoyi noma ibhasi aye kwenye ama countries afike bamfaka inyokeni phakathi aphume lo muntu beyond redemption abuye ezokwenza izinto la ngenyoka. No, angisho kanjalo because konke engingafuna ukuya kuyona lapho. But ngisho ukuthi khona umuntu ogcotshwa ezweni lobumnyama ukuthi njengoba ukule level ngeke uphinde ubuyele emuva. And kwesinye isikhathi ngenxa yokuthi thina sisuke sifuna ukumdelivera angeke sisakwazi ukumthinta because i-level akuyona i-level la adecide khona yena ukuthi usedayisa umphefumulo wakhe and ngeke niphinde nimthola. Wenza icovenant. In other words, nathi senza icovenant ingakho even nawe siba khona i-level ofinyelela kuyona la othi uma udlula kuleyo level ungaphinde ubuyele embusweni omnyama. Ngisho usuthanda khona abantu abathi noma
esebheda enza zonke izinto abantu abathi uyazenza kodwa kuthola ukuthi usewafela la ekholweni ngoba usengwa la ekholweni wareacha ipoint of no return. Ngisho ukona kuyena akusenze sense. Yinini enishoyo ukuthi yona? Bishop Mthembu. Hey. Yeah, hey. This is very interesting. Ayikho into edlula lento ngisebenzisa igama lesilungu angazi mhlambe lesizulu lizosebenza nalo remorse. Yeah. Remorse. Yeah. Abantu bangazenza izono mntanze isono esithile esithiwa siye sinesisindo. Yeah. Kodwa into engamehlukanisa nabanye abantu ukuthi how much remorse phambi kaNkulunkulu naphambi kwebandla laNkulunkulu ayitshengisayo ngaleso sikhathi. Ukuze afuma ngoba siyayidinga umusa kaNkulunkulu, siyakudinga i-fellowship of the brethren. Fellowship akwazi uhamba noNkulunkulu ungabi nayo i-fellowship of the brethren. Yeah. Now uma ke uthanda uNkulunkulu uyayithanda ne-fellowship of the brethren. Mawona among the brethren, the fellowship udinga ukuthi ulungiswe lapho. Noma ubusuthandazile uNkulunkulu, noma uyeza uNkulunkulu ukuthethelela, but the fellowship of the brethren eyathinteka ngento oyenzile, you need to repent nalapho kulungiswe nalapho. Ingakho ingekho umuntu osindiswa privately engazange avume phambi kwabantu. Privately uyaxhumana nenkosi but ukuziphelela into yakhe, confession of the lordship of Jesus Christ in the presence of people. So ke indaba yethu lesi kusigoqoza in the fellowship ne fellowship of the brethren. eNkulunkulu esesindisile ukuthi uma silimaza le fellowship idinga uba siyilungise. Nalo ukuthi phela umuntu uma simlungisa ukuthi singahlangana naye on a judgment day esekhala. Kodwa kube khona wake ukuthi kungithintitha mhlambe ngaba ngikho la. Ngiyabona. Babuka cheers. Namhlanje ngiyavuma ukuthi ukhona umuntu ogcina unembeza wakhe ushiswe ngumlilo. Athi noma ona ingabibikho into kuyena edukona lokho. Uyabona? Ingabibikho into edukona lokho. Yena ufish nje usemanzini. Uyabona uyayibhokutela. Inini enimkhombayo enithi hawu yazi yayimbi into. Umangele lithi nikhombane. Ngoba yena lana kukubo. Uyabona? Umzalwane. Kodwa uqhuzuke maqeda uqhuzuka kwakhe wabuyela kulento. Lebe ngisho ngithi lento yokudlala nesenyelo. Kugcina kuyi-injury egcina sebethodokotela ngeke aphinda kwazi ukulikhahlela ibhola. Kanti kwakuyisenyelo esasingalungiseka kodwa wadlala naso. Lapha ezintweni zikamoya, indaba kamoya isensitive. Ifuna ngoba ukukholwa kwethu kuhlala kunembezo omhlophe. Lo nembeza beke wangcola kufanele njoba uzwa lo waseswidi ethi mabala onke inkosi yami ayangcolisa umoya wami. Lo mzalwane ufikelwa yilento yokuthi zikhona izinto ezingcolisa umoya wakhe uthi ke ngihlanze kuwo namhlanje. Kodwa kukhona izimambana ezingasaceli nakuhlanzwa. Esesibona nje ukuthi this is normal. This is normal. Ngimangeli abantu uthi bazi bayixaka ngotshwala bami. This is normal. This is normal. Uyabona? Yeah, agcina umuntu into siba eyingozi nani balaleli is to begin to defend i-position wrong. Uyifunela amavesi njengoba umfundisi Ncanana yiwo lamavesi asetshenziswayo to protect le position oyithathile. Kanti position iBhayibheli lithi kukhona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kanti isiphelo sayo indlela yokufa. Lento iyogcina imbulele lo muntu kanti ibingenawo amandla okumbulala ukuba iremorse lo muntu usakwazi ukuthi azisole ngalento aphenduke. Baba Ncanana. Ngicabanga ukuthi ngiyayifaka i-challenge mina babusiba ekutheni njengama ministers of the gospel. Yeah.
asikusebenze indaba yoku-equipa the saints. Sikusebenze ngalendlela ukuthi sinento ethi amakholwa uma engena ezimweni ezithile fanele abe nendlela yokuphuma without usiba, without ubuholi, babe nendlela yokuphuma. Lento yokuncika kubaholi isenzela abazalwane babe weak, isenzela sibe nabazalwane abasibhekayo ukuthi sihamba ngoWest Street bona bazohamba ngoSmith Street. So asikwazi ukuhambisana nabazalwane. So uma sizokwenza umsebenzi lo oshiwo Ephesians othi umsebenzi walama ministry kaJesu lawe siyiwo ukuthi si-equip the saints for the work of the ministry. Uma belimala labazalwane abasilekelele ekutheni bawenza umsebenzi ubelula. Ngilimele njengoba esho ubaba uGatsheni ngilimele nginesenyelo la. So ngicela kwamanje ngingangena egroundini. Kungabi mina njengomholi engisa nembazo ukuthi yabona ukuthi ulimaza because kunabantu abadlala egroundini bedlala belimele. And sebedlala isikhathi eside emabandleni ethu. Abanye bacula phambili, bashaya ama-keyboard, and kuwest these days silanda bona nalabo othola ukuthi impela abakaze bamthatha uJesu. Ngicela ukubuza this question mina. Yeah. Uma ngabe kusebenza umuntu odlila isono, esebenza endlini kaJehova, kuba nani esontweni? Nangu uyasebenza udla isono noma udla izono. Kodwa uyasebenza esontweni, uyahlabelela. Kuba nani? Baba Katsheni. Okay. Siba, njoba ngishilo ngathi lento has got nothing to do with all of us. Uma mina ngidla isono, kufanele lento yokudla isono ibe nemphumela kimi. Ibe nama consequences akimi. uAdam uyena owaphula wa disobey umthetho kaNkulunkulu. Uyena owabaleka wacasha. Akucashanga uNkulunkulu. uAdam wacasha. In other words, leli kaMphostoli Ncanana, part of the equipping is that lezi zinto naso aba-equipwe ngazo. Ngoba lezi zinto uma be-equipa ngazo bazi ukuthi kunesikhathi ezinje kubasiza ngoba phela ibona equip them for the work of the ministry. Yiba abaministerishayo. In other words, they'll be able to minister to one another when it comes to these issues. In other words, ngiqonde ukuthi ibalekile le esho Ncanana ukuthi aba-equip abazalwane bazi banikwe lonke izwi linjoba linjalo, so that umingane izelwe iyagezwa umawayo ayigeze umawayo, kodwa kufika isikhathi lakho umawayo ayifake ebhavini nalithawula geza uyifundisa nayo ukuthi ayigeze. So ke ngiqonda ukusho ukuthi nabo abazana bafunde lento yokugeza, ngoba lento yenza ukuthi the state of the church sibe la sikhona ukuba babe semabandleni kodwa bangafundi indaba yokugeza. Limile lami ukuthi umuntu uyasebenza esontweni kodwa udlela isono. Babu Siba ngingenelele la Kunani? Ngoba sekucacile manje ukuthi practically ukunqoma umuntu ungamxoshi esontweni ukuthi angaphindeze. Ncathi sikhanya kakhulu leyo, kodwa ukuthi simkhiphe ukuthi cha lapha empobheni awuthi ukuhlehla kancane ngoba wena udlila isono safaneke wakhe. Umbuzo wami uthi ke mayisempobheni edlila isono kunani? Usekhulumile umbishop uGatsheni. Ibandla liwumzimba. Okay. Uma indlebe yakho inenkinga, ivuza ubovu, idinga uba iyathendwa. Ekugcineni ubovu bayo buzokwehlela esilevini nasekhaleni nasemlonyeni. Okay. Behlela umzimba wonke. Uhamba umzimba ugule. Siumzimba kaKristu. Kumele lelo lunga eselilimele lithithwe lelashwe. Ngempela uqinisile siba angagxuma futhi abantu bangabuseka kakhulu.
kodwa impilo ayiyo. You see, we are spiritual beings. We are spiritual family. Yeah. Umoya lokuye uma eqhubeka nawe uzohamba unge kodwa inkonzo azobeyenza ngegift nayo izoqhubeka iflow. Okay. Kodwa ikhona into ezokwenzeka kwabanye abazothintana naye ngoba imoya kuye uzoqhubeka umngene komunye. Sesiyavala. Ngiyakuzwa Bishop Lami. Now, what is interesting about that? Because nami ngikhulelwe esontweni where kunenkolelo ukuthi nje begula uzosithelela. Then it brings me to the question esivala ngawo. That is why I was asking this question. Ukuthi baningi abangabanjwanga nalabo ababanjiwe. But they are serving the Lord in the house of the Lord. Can God be unfair in such a kunomntwana kaNkulunkulu engakhula ngimhlonipha at some point ngisengimdala ngezwe kuthiwa ube nenkinga nesono esithize besidla esesebenza isikhathi eside now and kunenqwaba abantu abasindiswa but kwase kuvela ukuthi usekhishiwe. The question is, if umuntu ekwazi ukuhide kahle into yakhe ingabonakali aserve for 10 years, can God not protect me not to be infected by what the person he or she is preaching? Because if that's the case, then kushuthi we are vulnerable as the body. We are vulnerable in such a way that we can lose. Usingalimala silinyaza ukuthi sidliswa umuntu ofihlile ongazi. Sengiyavala we 5 minutes. Yes, ngizothi ukuhlehla ngiphendule nombuzo bese ngingena kulento ayishoyo. Yeah. Mina ngithi umuntu osuke ekhonza ebandleni elisono akubi nalutho. Okay. Okuba notho akubi nolutho esidini lokuthi uyakhonza ukhonza ibandla. Okay. But umuntu ofayo uye. So umuntu olimala uyena ngoba iqiniso lithi uyazi yena ukuthi njengoba ekhonza abazalwane kunala alimele khona. Ingakho ngithe eqaleni asi-establish lento yokuthi uma abazali sebekhulile bafinyelela kwi-level ethile uzokwazi ukukutshela ukuthi no ngicela ungangisebenzisi ngenxa yalesi sizathu. Yeah. Ngicabanga ukuthi iyona fairness ebikhulunywa ubaba uMvelase engayi-accepta mina. Then bese siza kulento ethi baningi abantu abafihle izinto kodwa bayisibusiso ebandleni. Yeah. Leyo nto has nothing to do with the church. Or angihlanganise naleye impartation ukuthi uma kuukuthi ngingcolile ngizo impatha lento ifana immune system. Kuba ukuthi ungakhwehlela la ukhwehlele kodwa umkhohlana ungangitheleli because I am strong. Immune system yami strong so ukuthi ngathatha noma imuphi umkhuhlane. Yingakho kulelo verse lelo angiqhubeki nalo kakhulu ngasekugcineni content ikhulumayo lithi ukuze ningabi ngabantu abakholwa yiwind doctrine enenza ukuthi niye emumva niye phambili because i-challenge ngaleyo nto abantwana laba othola ukuthi uthuma ukhwehlela akwazi ukubamba umkhuhlane wakho. So abantwana labo uma nginento ethile engiyenzayo bese ngiza kubaba ugatshene esematured ayikho into engizoma-affecta ngayo. But uma seyingane enkosini ugatsheni ngizoma-affecta because uyingane enkosini. So ngamanye amazwi yingakho ngiyigcizelela leliya verse lukhiye ositshengisa ukuthi umsebenzi wethu wokwenza abazalwane ngoba aligcini la equipping the saints liyaqhubeka lithi singakholwa nje imimoya ethile sinamakholwa esithi siwafundisile kade unawo for the whole 20 years. All right. Kufika nje umprofeti afika ashinto ethile bonke bahambile. Do you know why bahambile? It's because of izinto ezifundisayo. But discover into entsha wena ongayifundisi. So ngamazwi i-doctrine esiyifundisayo ebandleni ayikwazi ukumgcina umuntu imgcine evarsity imgcine engekho la iKZN lento yokuthi siyanqoma sinqoma labo abaphambi kwethu
What about ingane ese-Cape Town? What about ingane ese-Pitoli? Eyenza isono yazi yabuya ngama-Easter. Uma ibuya ngama-Easter siyifaka epulpit because asiyazi ukuthi yenzeni. So ngamanye amazwi into yoku-equipa the saints iwukhiye ebandleni so that bezoba nento yokuthi bama ngezwi likaNkulunkulu abami ngemthetho yebandla. Okay, time is always a problem, always a challenge. We've run out of time. But let me take this opportunity and say thank you to izinceku zikaNkulunkulu. What an interesting subject. I don't think iphelile lento kusafane sakhe isikhathi. And we have a lot of things eseyizalekile ngale discussion. Engikhulu ukuthi fanele sis unpack piece by piece. Bishop Mthembu raised something very, very interesting yokuthi there are things ezenzeka emabandleni manje ezosiphoqa ukuthi sibe nama policies azosho ukuthi umuntu affiliate nathi uhamba kanjani. That's a very interesting topic that I believe we should talk about ukuthi how do we go about doing that. So angithatha ithuba lokuthi ngibonga kakhulu leaders kodwa ngeke ngize ngivale nginganikanga ithuba and few seconds to say your closing remarks. Bese siyavalelisa mhlawumbe siqale ku Bishop SP Baba Katsheni uvalisa uthini ekhaya. Siyabonga kakhulu balaleli babukeli lapho nikhona sibonga isikhathi esinikezwe ipower hour. Asiqhubekeni nokukhonza uNkulunkulu and asimkhonze ebungcweleni asimkhonze ngokuqaphela ukuhamba kwethu ngoba uJesu uthi makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu babone imisebenzi emihle badumise ubaba osezulwini. Praise the Lord. Bishop siyabonga. Baba Ncanana. Asibonge kakhulu mfundisi Siba, sibonge kubalandeli bonke bePower Hour, sibonge nakubefundisi amabishop esinawo la e-studio. Siyabonga kakhulu, sithi uNkulunkulu anibusise, sithi uNkulunkulu anigcine nihlale nigxilile ekukholweni. Thank you. Siyabonga kakhulu Baba Ncanana. Bishop Lam, Baba. Siyabonga kakhulu kubabukeli bePower Hour konke sikushoyo. Sikushola umbuso kaNkulunkulu. Amen. Sikhuluma ngombuso kaNkulunkulu futhi sikuthatha ezwini likaNkulunkulu kusukela kuJesu nakubapostoli imfundiso zezwi lenkosi. Kodwa nje konke inhloso ukuthi sesibonane embusweni kaNkulunkulu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Bishop. Thank you very much to our viewers. Thank you for tuning in. I know this has gone in for 2 weeks where we were discussing this topic, and even the other weeks, I want to say thank you to our panelists, and thank you so much to our viewers, and keep on sending those comments. Special thanks to our 760 prayer crew for making this podcast a success. All of our supporters and sponsors, for sponsoring us to make sure that each channel is alive. Thank you so much. Looking forward to hosting you again in our next show. Keep on sending those comments. This is Power Hour. We'll always keep on sending those. And God bless you.